Indawo ekwethule kuyo uhlelo lokufundisa ngamahubo kaMntwana uMagogo kaDinuzulu, iPrincess Magogo Musical eNgcome, lapho kugcinwe khona umlando wempi yaseNgcome, indawo efanele eyisiqalo salolu hlelo. iPrincess Magogo Musical iwuhlelo lomasipala waseNquthu usebenzisana namakhosi ahlukene akule ndawo enomlando wempi yaseNgcome neyaseSandlwana. Umntwana kuMagogo aziwa kakhulu ngokuthi ucula amahubo akwaZulu, ubonga futhi amakhosi, usho futhi nezinkondlo, abuye asebenzise lezi zinto ezisetshenziswayo mawucula ngendlela yethu yakudala itolotolo. Umcimbi ubuhanjelwe yikhulu zikahulumeni wesifundazwe, indlunkulu kaZulu yakwaButhelezi nomzukulu kaMntwana uPrincess Magogo kaDinuzulu, inkosi yakwaButhelezi, uMntwana uZuzifa kaMangosuthu. Kuzofundwa amahubo, kodwa into enhle ukuthi futhi kuhle abantu banikwe babe nezifundo, bafundiswe izinto ezithile ngokuhuba nokuthokoza. Umntwana wayekushumayela kakhulu lokho, umntwana ongizala ukuthi ngisho isport lesi noma isiphi, basketball, football, indlamu, leyo nto leyo imqoka kabi ukuthi isetshenziswe as a vehicle. Lapha kuzofundiswa intsha nabadala amahubo kanye nomunye umculo wesintu kule ndawo. Lena indlela engcono kakhulu yokugcina umlando kaMntwana uMagogo kaDinuzulu. Ubone kulamazwi nje akoRoma mabethi ufefe likaJesu Kristu nobulalo kaMoya Ngcwele, into engcwele kubona ijulile bayakha. KwaZulu kufanele uma ngabe kuthiwa uzidlizwe lonke, uzidlizwe lonke, kanti abuzithule uwazi ukuthi kukhulunywa ngani lapha. Lo mcimbi uyingxenye yemicimbi ehlukene yandulela umkhosi wesikhumbuzo sempi yaseSandlwana obanjwa njalo ngoMasingana, lapho kukhunjulwa khona ukunqoba kwamabutho kaZulu enqoba amangisi entabeni yaseSandlwana mhla zingu-22 kuMasingana ka-1879.